Ngoba ave ningamaxoki bafethu. Aniyikhulumi nje indaba yokuthi funa ngabe ngifundile. Mina kodwa uma ukuthi khona into engiyibona ngekho right, ngiyakwazi ngitshele ukuthi hayi, sibani bani, awenze ukuthi ulungise isipika, wenze ukuthi, kodwa mina ngeke ningitshele ukuthi okay, lentana wahamba oshela, awahamba ogunda. Hey, iqiniso leni. Okay bafethu, right. Okay, nibe nosuku oluhle bafethu. Nonke nisenhliziyweni yami. Nalaba engajwayele ukukhuluma nabo njalo. Nalaba engeke ngibabone sebephosta i-status, ngithuka ukuthi awu, lo nginenamba yakhe. Ya, nonke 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 nonke. Nisenhliziyweni yami bafethu. Nje ya, uNkulunkulu abe nani bafethu. Ngizombeka futhi esontweni, esontweni ngibuye, uma ngibuya futhi izophindukela kanjena futhi, yabo. Sheshe nginqamule yonke into ngoba kusasa umuntu kufuneka aye lapha entweni. Kungaze kwenzeka leya nto le yenzeka ngalela langa lela le niyaziyo.